angithatheli phansi futhi imizwa ethintekile nokuhlukumezeka kwenhliziyo nokuhlukumezeka kwemindeni, kodwa-ke sesizoyilahla soyithela amakhandlambane. Sicela ukuthi ninyathele thina nilale phe kwethu nonke enabendlovu siyathobeka nabomkhona. Hayi, ngicabanga ukuthi lolu daba lolu sengiluzwisile impela. Ngicabanga ukuthi nabanye abantu baluzwa, kodwa sengifisa ukuthi lo mfana ngimbone, lo mfana ngcono naye ngimizwe ilaka lakhe, futhi lolu daba sigcine selukhulumile umlomo nomlomo sesisondelene eduze, ngoba engicabanga ukuthi lapha ngokwamafoni kunzima ukuthi sikhulume ezinye izinto singabonani face to face. Kanti ngcono masibonana ngikwazi nami ukuthi ngibikela abantu abadala, ngoba sengiqalile ngaqala ngababikela ngathi nayi ingane kuthiwa yakwamncango ithuka nina ayithuki mina, ngoba phela konke okungehlelayo akukhona okwami, okunye ngisuke ngikwenza akusikhona okwami. Ngaze ngayitshela indawo le ngane yayisizibala nephesheya, ithi ngibe ngiyodayisa ngezo phesheya. Ngangiyodayiswa ngezo kanjani, ngafike ngabaguqisa abelungu, ngafika ukuguqisa abantu, ufike udayisa ngezo. Ngaze ngathi nawe shuthi khona bayithumele le ngane. Ngase ngithula-ke nje, ngiyazi vele ukuthi khona ekugcineni kusekunilekelelile lena ukuthi le ngane sikhulume kanje emafonini, ngoba vele ngiyazi khona abantu ade sebelokhu bengifonela, ngoba ngiyakholwa kwasha kwacima samlandela. Ngibakhuza abantu ngoba ngiye ngiyibone ezinye izinto mina, ngoba uNkulunkulu ngiphathisile amandla ukuthi la akukhona lapho ungazi ukuthi konakele khona. Kodwa nje ngokuyivala kwami ukuze kungaze kumoshe kakhulu isikhathi, umama ngicela ngaphatheke kabi ngoba ingane akayithumanga. Nani futhi Ndaba nawe Qwabo, ngibonga kakhulu nje ukuthi sixhumane, ngoba sakhe isizwe kahle kahle. Kuyona nto efanele siyazi emhlabeni ukuthi sakhe isizwe, sakhe abantwana, nanokuthi lezi ngane vele fanele zazi ukuthi kwesinye isikhathi khona ukuthi ukhulume emafonini ubuse uyabona ukuthi ukhuluma ngobani kanjani. Mina-ke angimphenduli umuntu, cha, futhi angilwi naye umuntu mhlawumbe ngimqhilishe nje eduze wami ngaleso sikhathi ngendlela yami engisuke ngimqhilese ngayo noma ngikhulele. Kodwa nami kuyangiphatha kabi ingane uma kuthiwa iyagula, ngoba nami ngumzali. Yikho ngithi mina-ke senze i-date manje yokuthi sikwazi ukuthi sibonane, noma sithi sizohlangana kuphi bese siyabonana, ngoba lo mfana lono ngiyangithanda ukuthi ngisho kuthiwa umnikazi wendaba unenkinga, kodwa nje ngixhumane naye, noma yena-ke engasafungenanga manje la, kodwa nje ngithi nina nimfonise lo mfana, sikhulume naye lo mfana, yabo. Thina nani mhlawumbe eceleni ngiyengifisa ukuthi kesihleleni usuku, ngoba enalokho kuzokwenza ukuthi nami ngibone ukuthi asigcini la engcingweni kuphela ukuthi sixhumane ngendaba yengane, kodwa sesikwazile ukuthi sihlale phansi. Mina okokuqala number 1 ngumZulu, yabo, ngiyahlonipha mina, futhi mina-ke wena Mageba uyazi ukuthi ade ngihlala neNgonyamendala, yabo. iNgonyamendala ibingeke ingisondeze ngingcolile, mina ngihlale naye. Uyazi ukuthi ngihlala noNyazi, uyazi nje kahle ukuthi kahle yonke imisebenzi yami enima ungathi uyayilandela, akukho ukungcola engange ngakwenza emhlabeni nokuganga futhi engikwenzayo, yabo. Manje mase kuba khona ingane ezokhuluma izinto ezikanjena, ikhuluma kanjena ngami, ekubeni nginabantu abangikhonzile eGoli nakoPitoli, bese nginovalo nje lokuthi le ngane mengahle kuthiwa iyalimala sekuyothiwa yini, ngoba vele lokho bekuzogcina kwenzekile. Kodwa-ke manje ukuthi sikunqande lokho, bengifisa ukuthi thina njengomndeni, ngoba lento phela isihlanganise nomndeni, nani siwumndeni, sizoyidlulisa nje kahle ukuthi sikhulume sesibonana, ngoba mina nana sixabene kuphela. Manje sesiyalungisa izinto sezokonakala, futhi lezi zinto sezonakala kakhulu ngapho ngakunina, ngoba phela nina seniyagulelwa vele manje, yabo. Mina vele ngigula, kodwa kuphela wami ngithukiwe, yabo. Nakhona nanokuthi ngiyasunderstanda lesi simo ngendlela eseningibekela ngayo, ngoba nami ngumuntu wasemhlabeni, futhi ngumuntu engikwaziyo ukubona izimo zomuntu ukuthi kahle kuhamba kanjani kuyena. Ingakho mina bengicabanga ukuthi singachithi isikhathi kakhulu
ake sibuke nje ukuthi yiluphi ey'nsukwini mhlawumpe mhlawumpe sekudlule mhla ka-1 ngoba kunamabhizi kulezi nsuku. Sibuke ukuthi iyiphi idate esingakwazi ukuthi-ke sixhumane ngayo, sikwazi-ke lento ukuthi siyilungise. Kodwa khona ekugcineni lo mfana ngifuna ukumbona, ngifuna ukumbona umfana. Ntonda, nawe Ntombela, bese ngicela ubingelela undaba ezethu. Ntombela. Ngiyabingelela Makeba. Ntonda, kuyisifiso sethu ukuthi lento sifinyelele esiphethweni sayo. Nangume yiphi indlela esingakwazi ukwenza ngayo. Iqiniso lithi siyazwelana kakhulu nabatwana bakho, kanjalo nabantu obasizayo, nomphakathi wonke nje okhona phakathi kwethu siyazwelana kakhulu, futhi nathi siyizakhamuzi. Okuyenye-ke yezinto esisukumise phansi ukuthi sizozendlala kwena Nkwanyana. Siyafisa ukuthi usiphaphathele nakuNkwanyana oDonda ukuthi sesifikile sazobika kuwena. Sisazofika futhi sihlele ukuthi sihlale phansi nawe. Nomntwana futhi uma kuwukuthi siyambona ukuthi isimo sakhe sesingconywana, ngaphambi kokuthi mhlawumbe size sihlangane sibonane ubuso nobuso, mhlawumbe siyokwazi ukuthi sixhumane nangocingo eceleni naye ayikhulumele umntwana uma sesibona ukuthi isimo sakhe sesiya ngokuba ngcono. Ukugula nokuphatheka empilweni akuyona into ecelwayo, kodwa into ehlela noma ubani noma engasikhathini. Siyafisa ukuthi ukuthola enhlizweni yakho nasemoyeni wakho Donda, ukuthola ukuswela kulesi sikhathi esinzima esibhekene naso. Kwesinye isikhathi mhlawumbe kukhona lapho ozokusidinga khona uthola mhlawumbe isimo sibi ngale ndlela ukuthi asikwazi ukuthi mhlawumbe singakwazi ukuthi sikwazi ukuhlangana ngaleso sikhathi mhlawumbe. Kodwa uma ukuthi umntwana isimo sakhe siya ngokuya siba ngcono, ngoba kunzima ukumfaka emotweni ngoba uyalwa, njengoba babembona emavidiyo ungaphezulu kwalokho uma sekumsuku. So siyafisa ukuthi abantu beqonde lokho ukuthi ngiyazi abanye abantu bayayithanda into enodlame nokungazwani. Abanye abantu futhi bayakuthanda ukuthi bekhulumele ukuthi isimo singalungiseki. Thina ngoba silana kuwena Nkwanyana, asisile ngoba sikubukela phansi noma sikuthatha kancane. Sisekwena njengomzali, sisekwena njengobaba womuzi, sisekwena njengomuntu owumholi. Zothi kuwena njengomuntu owaziyo ukuphila nabantu ukuthi sizozethoba kuwena. Ingakho futhi sithe sifisa ngisho ukuzozendlala phakathi kwabantu bonke bekhona la, ukuthi bengashaya noma ikuphi lapha abafisa ukushaya khona kuthini, ngoba isimo umama adlula kusona nosiza sibekele lona silithathe salembatha kwaba ngolethu. Njengamanje sizozendlala kuwena njengesicephu senkosi ukuthi unganyathela noma ikuphi kithi Ntonda. Kodwa siyafisa lokho ukuthi uzwelane nathi kulesi simo esibhekene naso kwamanje. Cha, futhi sizosondela lokho. Ngangeni emlonyeni olungana umama nani Makeba nani Qwabe, nina anonelutho futhi anginaca, umama kanacala, ngiyazulana nani. Yikho ngithe mayithi ucela uxolo ngathi mina hayi anginankinga, kodwa lolu daba selifuna ukuthi thina sikwazi ukubonana face to face. Sengicabanga ukuthi ukubonana kwethu ziningi izinto esizobe sesikhuluma mhlawumbe ekudlula ukuthi sikhulume manje singabonani face to face, okuzokwazi ukuthi lokho mhlawumbe ezinye izinto mase siqedile ukuyikhuluma bese siboniwe i-forward ukuthi umntwana wayena mhlawumbe ngenzeka indlela yokuthi mhlawumbe bengcono, uyabo. Ngoba kahle kahle ngifuna ukunichazela lento engishoyo ukuthi mina Makeba ngiyahlonipha kakhulu, kakhulukazi abatwana basendlunkulu ngiyabahlonipha. Lokho kungibanga ukuthi futhi ngihlele ngezansi ngiphinde ngibahloniphe kakhulu abantu bonke abalana esikhuluma ngoba sikhuluma manje. Ngiphinde futhi ngikwazi ukuthi ngihloniphe nomuntu wesifazane engimaziyo kahle kahle ukuthi lo muntu wesifazane lengane uyayifundisa e-university, uyiqhuthula yena akekho umuntu obazane naye. Mina ngithi nje ngicela lento singayikhulumi ngiyeke, baningi abantu sebezolimala, especially umuntu owumzali wayo ingane. Yikho ngithi mina konke ekwenzile ingane
nendlela eseningibekela ngayo mina esengikufisa nje ukuthi ingcono lento sikhulume manje sesihlalele phansi njengemndeni ngoba sikhuluma nje kanje mhlawumbe kwesinye isikhathi mase sikhuluma sesihleli phansi sesizokwazi-ke manje ukuthi sikhulume siqede sidlule kuyo. Ivele ngiyazi ukuthi umntwana uzoba right kodwa nje ngiyazi ukuthi-ke ukuthi sikhulume lento sibonana kanje izokwazi lento ukuthi isheshe yedlule mhlawumbe igezeke nakwabanye abantu eceleni nasemndenini igezeke ngoba ivele ngokubona nje sebelokhu abantu bebhala into abayithandayo nama-comment abo lokho kwakhona nje ey'ntweni esisuke siyixoxa usuzophuma wena kule nkulumo ugcine singasakwazi ukuthi si-adjuste kahle kanti mase sikhuluma thina sesibonana face to face izokwazi ukuthi lento le ikwazi ukuthi nabanye abantu abaseceleni bebone ukuthi hayi lento le ivele isikhulumekile ikhona indlela e-way forward esilungisa ngayo kodwa iyangiyisa le ngane futhi mina kangizange ngiyiswe ingane kanjena umfana nontanga yami-ke nje-ke akazange azangentelele lokhu ngaba khona mina nje nesandla kahle kahle ngiyashayana mina kodwa angizange ngimshaye umuntu ungakhokhelwa ngoba bengihlala inqindi umuntu mangimshaya bengithola imali manje-ke le ngane lena yabona le ngane lena angifuni ukukhohlisa abazali umoya wami ukuhlubuke kabi ngivele ngishayelwe ingane yami noma ngishayelwe udadewethu ngishayelwe ngabafuthi abaseGoli bethi lo mfana ngihlalaphi lo kuvele kungethusa lokho ngoba mina information yalo mfana bese ngiyazi yonke information lo mfana uhlalaphi kuphi nendawo kodwa bengilokhu ngikhuze njalo ngithi bafuthi ake nime yabo ngoba bengivele ngisazi isikhathi ukuthi sizofika ukuthi mina sixhumane nomndeni bengivele lesi sikhathi ngisazi kodwa ngoba sesibonene thina sakhuluma njengomndeni ngatshengisa ukuthi mina njengomuntu onelwe igama langcoliswe igama waphinde futhi lo muntu wahlukunyezwa umndeni wakhe wahlukunyezwa ngisho isizwe ngeke ngafonelwa ngisho naye lo mama wasephalamende lo ubani lo mama lo usephalamende uthethayo ubani ukhawu wathi hawu sekuhlonipha kangaka nathi sisephalamende wazoxhashazwa ingane ngathi mina yeyi indaba ingehlele uyabo manje-ke yikho zonke lezo zinto lezo ukuthi le ngane ize yabonwa abaholi beze bengishayela abaholi ngilokhu ngiwehlisile umoya ngoba ngiyakholwa futhi ngiyabambisana nani njengomndeni wengane ukuthi ingane ngiyafisa mina ukuthi sinqume nje usuku manje kuyikhatha kwethu kwale nkulumo nihlele noma angiyena umuntu mina onenhliziyo embi futhi angiyena umuntu onenzondo angiyena umuntu oneqhubu ingakho ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu ungibusise ngokuthi ngikwazi ukuthi ngihlekisele nabantu ngibe namahlaya ngikwazi ukuthi uNkulunkulu wangibusisa ukuthi ngibe ingozi wayesengibusisa ukuthi ngibe nomusa izintathu uNkulunkulu into angibusise ngazo manje yikho ngithi mina awu ingane encane kanje izogibela phendle kwaphe kwendlu yesonto abakholwa ethandaza yenzani ingane kodwa nje ngase ngithi manje ngoba sesikhulume kanje mhlawumbe umoya wami uzovele sengiyazama ukuthi ngiu-adjuste ngoba mangiqeda nje ukukhuluma nani la ngizohamba futhi ngilapha kwaguqa kwakhokho ngibekele okhokho namakhosi ukuthi cha sebekhona abakwabani nabakwabani lolu daba liyakhulunywa noma singakafiki sephethweni yikho ngithi mina nje eceleni ngihlanganisana usuku wokuthi thina sibonana kanjani lento sikhulume kanje futhi ningesaba kukho kuyokwenzeka nani ukuthi khona ukurong kuyokwenzeka ngoba mina kusekhaya la yabo futhi into engixaka kakhulu lo mfana mina ngithi ngizokuthiwa wasemakhaya yazi mina ngizalwa khona le kaNongoma number 1 idrobha lami uNongoma ngisesente uhluhluwe hlabisi uNongoma mina ekhaya kithi la kaMthwadla la ngizala khona kaMthwadla khako mama eSentshwathi yabo manje mina ngiyaxakeka ukuthi ingane okuthiwa yakaNongoma ukuthi mina ingazodelwa ingane kuphela ingane ukuthi ifana nokuthi ngiyasekhaya yabo kahle kahle mina umuntu wasekwala eKZN ngisho bakuthiwa ukuphi ungasekhaya yabo yikho ngithi mina bafowethu bazali ngithi mina kunina anginanci nani nami ngithi ngiyawehlisa umoya kodwa sengifisa ukuthi lento sihlalele phansi sikhulume
i-face to face bese siyabona ukuthi sidlula kanjani lento ingane yenu izoba right. Ngiyabonga. Yena beNdlovu. Ulekwane ngodongo wezulu. Yena bakampangelala ngalingakaphuma kandolo utheli phuma laphuma ngenkwazi zamadoda. Lina bakamgenge phezulu izitha kusetshowo uhlani bote buzakusigubezela. Ngiyakhuleka mntwana olwakithi nina besinto. Bonke abakhona ngaphakathi. Ngokwesigaba zabo ngiyabingelela nalapha kuma comment. Angeke ngithokoze kuqale nje ngethuba engilitholayo lokuthi abeNdlovu bangiphanyeke lapha phezulu. Ebese ngidlulisa ukuthokoza kwami ensizweni lapha